Ngicela ukubingelela kusizwe sonke sase-South Africa. Lo nikhuluma naye uZakhele wakwaShelembe. Ngizothula i-album kaMjaheni. Ngike ngavela-ke phambilini ngegama lengoma ebengizibiza ngayo ngoZakhele. Njengoba ngifikile nje manje ngithunyiwe, ngicabanga ukuthi ngithunyiwe umdali. Njengoba nazi phambilini ukuthi kwake kwathunywa uJesu. Nami bekunesililo bakhala abantu bathi lento sebedlalelwa yona la kuMaskandi sekuyinto esifana. So uNkulunkulu uyawathuma mina ukuthi ake ngilethele abantu into ezoba nomehluko nakho kunesililo emhlabeni. So ngifikileke manje ngilethele umculo ongajwayelekile, isiginci esingajwayelekile. Ingoma engicabanga ukuthi ngizoyithokozela kakhulu iphinde ibe mnandi futhi. Okunye engingakubalula, umculo wami ngiyathemba kakhulu ngawo ngoba abanye bomaskandi uyayuza umuntu ethi hayi mina ngaqedela ingoma kabani e-studio into efana naleyo. Mhlambe angivelanga futhi mina ngalokho ukuthi ngiqedele ingoma yomuntu mhlambe ukuthi ngangithola sengimemeza abalandeli ngibuza ukuthi nje ibhova lalithini kambe. Cha, konke lokho angikwenzi ngoba ngiyangibona njengento mhlawumbe ukuthi angikuthembi umculo wami ufuna ukuthi ngize ngilande omunye umculo mhlawumbe ozongiqoqela abalandeli bakhe balethekile. So uMjaheni uqondile ingoma yakhe. Akekho umculo mhlawumbe akakotela kuye. I-album yami iyaphuma ukuphela kwenyanga. Njengoba iphuma nje, njengoba sengishilo, angizili ukuzochitha amagwava engane zesikole la. Angidlali nengane. Le ngoma iyashaya strong. Ikhona nengoma yehawu 16 minute wonke. Angihleki nengane. So wonke umuntu akaphume ngoba kuphela inyanga egijime eyetolo ethole le ngoma imnandi. Balandeli bomculo nina nginithanda kakhulu nonke la eSouth Africa. Njengoba nginilethelele umculo ukukhombisa uthando lwami engimthanda ngalo ukuthi ngiphe umculo omnandi. Lokhu kokukotela kulabaculi abakhona mhlambe angimboni okungathiwa mhlambe ngikotela kuye. Nje ngithanda ukuthi le ndaba yokukotela siyibeke eceleni. Mhlambe mina abantu engingathiwa ngiyakotela kubo ke manginesifiso sokukotela mhlambe abantu abafana noMpisana noKhulubuse mhlambe mangibheka i-account yami mangingalinganisa nje kodwa ngazi kahle kodwa nje angiboni kumculo engathi ngikotela kuye ngoba mina into engiyithanda kakhulu la emhlabeni ukuthi ngisebenze ngenze imali. Manje ngithi mangibheka nje angisho kodwa ukuthi ngithini nje ake ngishiye kanjalo. Ngiyamthanda